uNkulunkulu akandise umusa nezibusiso phezu kwempilo yakho. Kama kupastor ngichannel iNewflake sicela nje ukubaleka okufanele ukuthi namba uyisense kuphela ngomlandeli kusonga 9 ekseni ya 5 ntambama kuphela. Qiniseka ukuthi awasense ama-SMS awisense futhi WhatsApp. Ungangiloko ukuthi ngo-WhatsApp ungangiceli futhi ku-WhatsApp ungangicenga ngo-WhatsApp. Faka nje ama-minute ufone kuphela. Namhlanje sibheka u-M Mchunu 9499 ethi M Mchunu lawo M ethi Mchunu noma M Mchunu 9499. Uthi sawubona ngicela ukubuza la kusho ukuthi Ukuphupha uhanjwa amazenze wathintitha yini amazenze? Amazenze ngesizulu amazeze. Bakhona abathi amazenze, bakhona abathi amazeze, thina sithi amazeze ngakithi. Abanye bathi intwa kumba, still isizulu leso. Bese kuthi ngesixhosa bathi intakumba, ngesisuthu bathi matsetse, ngicabanga matsetse or something like that. Siswati lizeze noma emazeze noma likululu noma emakululu. Afrikaans iflue, then in English iflee or fleas. So number 1 ke uma uphupha ke amazeze akukasoba into enhle. So number 1 ngokujwayelekile uma uphupha amazeze kuwuphawu lokuma ekuhamba, ngabe ke akugcwele emzimbeni, ngaba sekhanda, ngaba semlonyeni, ngabe uyawadla. Lokho kusho isichitho okumele usukume uze lapha sona ngoba kungenzeka ugadlwe ngaso isichitho samazeze, ngiyabona. 2 futhi kuyenzeka ngesikhathi uphupha amazeze kube uphawu lobumjuma ekuhamba osuke lusho ukuthi kunabantu okwele baqaphe okwenzeka basondele kuwe noma bancike kuwe ukuze bezuze kuwe ingabe incebo noma imali yakho. Futhi abantu esuke bengenzeka bancike kuwe noma basondele kuwe ukuzokucutha incebo nemali yakho. 3 kwesinye isikhathi ke wasesithi uma uphupha la amazeze uphawu lobuma wathintitha ngoba lokho kuyakuqwayisa noma kuyakuqwashisa ngesichitho kumele usisuse kuwe. 4 kwesinye isikhathi ke singabheka kanje uma uphupha amazeze sibe sithi kuwuphawu lohluma wathintitha ngoba egcine esukile kuwe ngoba lokho sekusho ukuthi sisukile noma silaphekile isichitho ekade sikhaqile. Uma ukuthi kukhona amakhambi okade wasebenzisa noma sikhona iwasho oyisebenzisayo njengamanje noma ke kunemkhuleko oyisebenzisayo njengamanje, kusho ukuthi ngabe ukuthi sisukile lesi sichitho kade sikhaqile noma ke labantu ebesondele kuwe bezokucutha bezokudla sibaqhelile kuwe. Siyabonga kakhulu. Be blessed.